Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Sambonga uNkulunkulu kakhulu ngosuku asipha lona lanamhlanje oluhle kangaka. Kakhulu sibonga impilo ukuthi siyaphila. Ngoba kusikhona ukwazi nokuhlakanipha komuntu ukuthi uyaphila namhlanje. Kodwa ngoba uNkulunkulu uyavuma, uvumile ukuthi ngiphile nawe futhi uphile. Kwangathi-ke ukuphila kwethu singakusebenzisa ngendlela enenzuzo ezokwenza sizuze uma sidlula emhlabeni. Ungakusebenzisa ukuphila kwakho ngendlela enenzuzo yokuthi ulahlekelwe uma usudlula emhlabeni. Athi-ke uJesu odela ukuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana. So masideleni ukuphila kwethu, sithabathe isiphambano sethu, ilona lo yathabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla azidela amlandela uJesu. Ngoba ngaphandle kwenkosi uJesu asilutho. Ngaphandle kwenkosi yethu uJesu asiyindawo. Ngaphandle kwenkosi yethu uJesu ayisimile nje. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu osithandayo ukuba ngoJesu Kristu inkosi yethu sibe nalomusa esiwunikeziwe ukuthi sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Athi umpostoli uJohane futhi siyibo. Athi akakabonakali sokuba yikho, kodwa bonke abanethemba elinjalo bayazihlambulula kuye njengokuba yena ehlambulukile. Uma unethemba mntakababa lokufana nenkosi uJesu uyazihlambulula. Wagcina nini ukuzihlambulula? Wagcina nini ukugeza? Wagcina nini? Ungixoxele. Awunuki nje kwelikamoya, phela umuntu ongagezi uyanuka la emzimbeni wenyama. Thathe nje u7 days amanzi ungawathintisa emzimbeni uzobona ukuthi kwenzakalani. Kodwa uma umuntu ogezayo uhlala ufresh nje. Nakwelikamoya-ke kunjalo. Ugcine nini ukugeza? Sihlobo sami, mhlobo kaJesu, ugcine nini ukugeza? Hayi asidlule lapho. Ake ngiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga ukulondwa nokugcinwa. Ngiyacela ukuthi ukhulume ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga ngakho konke okuhle osenzele khona. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike sizofunda izwi lenkosi esilitholayo kwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 siqala kuverse 16 sigcine ku22. Thokozani njalo. Khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Kukho konke bazalwane masimbonga uNkulunkulu. Athi kuverse 19 ningamcimi umoya. Ningakudeleli uprofeta. Vivinyani konke kodwa nibambisise okuhle. Dedane kukho konke okubonakala kukubi. Kukho konke okubonakala kukubi deda. Sesithi-ke ungaphuza amanzi ngebhodlela likabhiya. Abantu abakude bazocabanga ukuthi uphuza ubhiya, kanti wena uyazi ukuthi uphuza amanzi. Ngakho deda, kukho konke okubonakala kukubi. Ungakhuba abazalwane. Abazalwane bacabanga ukuthi uphuza ubhiya, kanti wena uphuza ubhiya. Phela ukuthi nje ufake amanzi ebhodleleni likabhiya, abantu bayakhubeka bathi usibani uphuza utshwala. Uphike ngokuthi uyazi uNkulunkulu mina ngiphuza utshwala. Kodwa la bantu abakhubayo abacabanga ukuthi uphuza utshwala uzobathi nyobazalwane deda, kukho konke okubonakala kukubi. Ake sivule-ke izwi lenkosi siqhubeke namaHubo 103. Siselokhu sikuyo uverse 2. Angiyazi lento le. Kuqabene nje kuthe wena ubona isihlahla namagatsha aso. Isiqu esikhuluma ngaso abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku22 isiqu leso.
sasesibamba igatsha eliyuhubo 103 uvesi 2. Leli gatsha noma le branch yasiholela kwawu-2 ahlukayo: icilongo levangeli, ingoma number 118, phinde futhi saholeleka kumahubo 37. Yayibona le ndaba, kodwa konke kusuke esiqwini esisodwa. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngalo. Sesifikile-ke kule gatsha esibhrentshwe ngaleli lodwa uvesi 2, ngibonga uJehova mphefumulo wami, ngakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Sibhizi-ke sikhuluma ngababi. Kusemqoka ukukhuluma ngababi ngoba through ukumazi umuntu omubi nokum-understanda, isibuko lesikwenza uzibone ukuthi wena umubi noma umubi. Sigcine sikhuluma ngokuthi ababi bayobhubha uvesi 20, izitha zikaJehova zinjengobuhle bamadlelo, ziyakunyamalala zinyamalale njengentuthu. Ihubo 37 uvesi 20. Kodwa-ke ungiholela uNkulunkulu ukuthi angibuyele laphaya emuva kuvesi 12 kwihubo 37. Omubi uyamsongela olungileyo ngokubi. Angiliphinde. Omubi uyamsongela olungileyo ngokubi, amgedlela amazinyo. Yabona uma kunomuntu okusolayo ngenxa yenkosi uJesu, okuthukayo ngenxa yenkosi uJesu, uthi uvesi 13, inkosi iyakumhleka ngokuba iyabona ukuthi usuku lwakhe luyeza. Yabona umuntu uma ekuthuka, umuntu esho konke akuthandayo, inkosi iyamhleka ngoba iyazi ukuthi usuku lwakhe luyasondela. Athi uJesu entshumayelweni yakhe yasentabeni, Matthew chapter 5 verse 11, nibusisiwe nxa benithuka benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Qikelela ukuthi awusolelwa iqiniso. Qikelela ukuthi njengoba usolwa nje akuyona into oyenzile le, ngoba uma uyenzile usenkingeni. Kodwa uma ungayenzanga usolwa ngenxa kaJesu ubusisiwe. Nibusisiwe nxa benithuka benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Athi uvesi 12, jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu umkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofethi abanandulelayo. So mntaka baba, uthi uvesi 12, omubi uyamsongela olungileyo ngokubi. Uvesi 12 wamahubo 37, amgedlela amazinyo, inkosi iyakumhleka ngokuba iyabona ukuthi usuku lwakhe luyeza. Ngokudelela noma ngokusongela olungileyo, ufast forwarda usuku lwakhe, uyalisheshisa. Inkosi vele ihleke. Yazi kodwa uNkulunkulu uyisimanga. uNkulunkulu wethu uyisimanga. Akaphindisi ngalesikhathi wena ufuna aphindise ngaso. Akakwenza okubi ngalesikhathi wena ufuna kwenza okubi. Kodwa uvele ehleke yena. Ahleke. Abe sebona ukuthi usuku lwalomuntu luyeza. Yazi ngathi ngiyaqala ukulibona leli vesi kanti angiqali ngilidwebele, ngisho ukulidwebela ngalifunda ngelinye ilanga. Kodwa liyangithusa ukuthi uNkulunkulu vela amhleke umuntu ogedlela wena amazinyo. uNkulunkulu vela amhleke umuntu ogedlela mina amazinyo. uNkulunkulu vela amhleke umuntu osongoza okubi ekusongozela mina, ekusongozela wena. Uvela ahleke. Hayi, sikhonza omunye uNkulunkulu. Uhlekisa into eyodwa nje ukuthi uyabona ukuthi usuku lwakhe luyeza. Yini pho thina sithanda ukuphindisa? Yini thina sithukuthele sicasuke kanti uNkulunkulu uyahleka? Mshumayeli 7 verse 9, lithi ungasheshi ukuthukuthela ngoba ulaka hlale efubeni zewuli. Bathanda abantu ukuthukuthela. But la uNkulunkulu akathukutheli makuhlukunyezwa olungileyo. Ma olungileyo egedlelwa amazinyo,
ququdelwa amazinyo, gugudelwa amazinyo ukuthi ukubeka kanjani ngokweulimi isiZulu segodi, kodwa ekugcineni konke God loves. uNkulunkulu uyahleka ngoba uyabona ukuthi usuku lwalomuntu luyasondela. Usifundisa ukuthi asisuthukuthele, asisuphindise okubi ngokubi, uyena umphindiseli. Athi lapha kwabaseRoma, uma isitha sakho silambile siphe sidle, uma somile siphuzise. Ngokuba ngokwenze njalo uyakuba ufumbela amalahle avutha ikhanda laso. Ayisengi-understanda kungani uNkulunkulu ehleka, ngoba uyazi ukuthi ngesikhathi sakhe uma esephindisa kuzozwakala. Hayi sakho, hayi sami. So kathi uJesu masijabule, sibusisiwe lapho kuMatthew chapter 5, 11 and 12. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Okubi makungaqanjwa amanga khulunywa iqiniso, kuthiwa uhlonipha abazali wena, kuthiwa udelela abazali wena, uyaphendula wena. Kubike lokho, ngoba uNkulunkulu akumenza ahleke, kodwa kumenza nolwakho usuku athi luyasondela. Sizolokhu sithi kusondela olwababi nje, kanti kusondela nolwalo mzalwane onjani, ophindisayo, onika ithuba ukuthi izitha zikaNkulunkulu zemhleke. Ungalenzi lelo phutha, unganiki uSathane ithuba, ungamcima umoya. Lithi ungakudelela uprofeta, kodwa nibambisise okuhle, jabulani nithokoze, nibusisiwe ngoba umvuzo wenu umkhulu ezulwini. Ngoba nabaprofeti esibalandelayo bahlukumezeka. Omubi uyamsongela olungileyo ngokubi, amgedlela amazinyo, inkosi yakumhleka. Ngokubi yabona ukuthi usuku lwakhe luyasondela. Verse 14. Ababi bahosha inkemba, bansale umtsalo wabo, ukuba bamuyise phansi ohluphekileyo nompofu, babulale abandlela ilungile. Inkemba yabo iza kungena kweyabo inhliziyo, imitsalo yabo yaphulwa. Kodwa uNkulunkulu uyamangalisa. Umuntu ohosha inkemba, ansala umtsalo, amuyise phansi ohluphekile noma umpofu, abulale abandlela zabo zilungile, inkemba yabo izongena kweyabo inhliziyo, bazozigwaza ngowabo. Lithi imitsalo yabo izokwaphulwa. Ngakho ungayihosha inkemba uyihoshela omunye umuntu, nomtsalo ungawunsalela omunye umuntu. Musudlala ngomuntu ehluphekile, umxhaphaze, umwise, uhlekise ngaye, umhlebe, udlale usine ngethambo lakhe ngoba empofu. Mhlawumbe useyingane uhleka abampofu, uhleka iy'ngane engenay'cathulo, uhleka iy'ngane ezidatshukelwe izingubo noma idatshukelwe amabhuluku, uhleka iy'ngane zamabhuluku aney'mbobo, uhleka iy'ngane eney'cathulo ezingathungiwe y'qhumile. Mhlawumbe ukuhleka kukujabulisa, namhlanje kuhlupheka wena. Awuboni ukuthi uNkulunkulu wakuhleka wathi uyalibona usuku lwakho luyasondela? Ubahlekile abantu, ubahleka abayizidalwa. Kubuhlungu uma usuthola ingane yesidalwa, kubuhlungu uma lezi zinto sezenzeka kuwe, awuhloniphanga abazali bakho. Kubuhlungu uma zingasakuhloniphi ezakhe iy'ngane. Usukhohliwe ukuthi wawunenkani wena, usukhohliwe ukuthi wawungathunywa wena, usukhohliwe wawubuya ngesikhathi osithandayo wena la ekhaya. Mase zikwenza iy'ngane zakho sekubuhlungu, sekubuhlungu manje. Ababi bahosha inkemba, bansala umtsalo wabo, ukuba bamuyise phansi ohluphekileyo nompofu, babulala abandlela ilungile. Athi verse 15, inkemba yabo iza kungena kweyabo inhliziyo, imitsalo yabo yaphulwe. Qaphela okwenza komunye umuntu, uNkulunkulu uzokwenza kuwe sekuphindwe kaningi. Ngiyacela siguqe, sikhuleke.
siye kuNkulunkulu wethu. UNkulunkulu ezulwini nasemhlabeni, Baba, egameni likaJesu siyabonga ngale nkonzo. Busise wonke umuntu olalele, umbusise ngokuthi alizwe izwi alenze ukuze angene ekhaya ezulwini. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Mhlobo kaJesu, ube nemntambama enhle uJesu Kristu inkosi. Siyabonga. Baba uNsibande ovalelisayo,